Alcohol and drug abuse are some of the risk factors that directly lead to the development of a number of substance-induced mental disorders, which can trigger symptoms of anxiety, depression, psychosis, and other mental health conditions in a person. Even drugs, which some may consider harmless or fashionable, such as dagga, and others that are more harmful and highly addictive, such as cocaine, niwunga, intash, are all known to have devastating effects on a person's mental health. Siyacela ukuthi indaba yensangu noma ukubhema kwensangu akufanele sikwenze kube into fashionable. Sibonile ukuthi kulamalanga sekukhona ngathi uma ngabe ungayibhema insangu in one way or the other kusho ukuthi awuziboni izinto. Uma ngabe ungawathatha ama drugs in one way or the other kusho ukuthi awuhlakaniphile noma uyibhari lapho hleli khona. So siyacela ke ukuthi umphakathi wakithi wazi ukuthi ama drugs aya contributor ezimeni zokuthi kube khona abagcina sebeyithola begula mentally. Uke wachaza ke usihlalo weboard lala emajuba earlier on ukuthi even utshwala noma sibuthatha ngokuthi utshwala abunankinga, kodwa the fact that uthi uma usuphuzile ubusu uyadiyazela ungasakwazi ukuyicontrola kuyakutshela ukuthi kusho ukuthi khona impact obunayo emzimbeni wakho njengomuntu nasengqondweni. So konke lokho sifisa ukuthi sibambisene nomphakathi kube yizinto esinakayo futhi kube yizinto esigwemayo.